welcome mfethu sanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Umene Spocket TV mhlaba ngibona ngamehlo ngaba usuku lakho lokugcina. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel, please do me a favor and push the subscription bell ukuze njalo bafethu makuphuma ivideo niyibona ngebutton elibomvu elikhuphuka njengestimela samanzi ukusho ukuthi cha siziyakhala. Bafethu namhlanje ngisesigodlweni sakamkhulu Jali. Ngiyazile iningi lenu niyamazi kodwa kunabantu abangamazi ngizomdedela nje azethule abengelele abantu ababuka le channel njengamanje abazingeli belaphi iqiniso TV nezinyanga zasemzansi TV. Thiwa thokoza kuthiwa ndawo sawona mkhulu. Yebo kunjani? Siyaphila wejali kanjani mkhulu? Hayi ngiyaphila ke na. Siyaphila mkhulu. Sithe asike sifike ngoba phela nathi kufana nokuthi siwala ekhaya. Asike sifike mkhulu sizobuza abalandeli sebelokho besihluphile bethi ngempela omkhulu usakwazi ukuyenza indento. Yebo ngiyaqhubeka ukuyenzeka lezi. Mkhulu before singene kwibhokisi lemali ngisacela ukungichazela ukuthi lo mcebo uthathwa abantu abanjani obani abafanelekile ukuthi bangathatha lo hlobo lomsebenzi. Thokoza. Yebo. Lo msebenzi ngizodinga ngisebenza nedlozi. Yes. Ngizodinga abantu abathathu abaseke emhlabeni. Okay. Usikwazi ukuthola ke imali yayibhokisi. Yes. Abuna ubungozi ukuchitheke negazi. Ngizosebenza nabantu abathathu abaseke emhlabeni. Usikwazi ukuthola ke le mali. Okay, so uthi ukubalandele mkhulu leli bhokisi lisebenza ngabantu abangasekho bakini abathathu. Yebo. Ubona labazosilethela ke inhlanhla ukuthi sikwazi ukuthola ke imali. Yes mkhulu. Yebo, njengoba ngicazile ukuthi abunabungozi ngizodinga ke lamagaba abantu abathathu ile abangasekho lemhlabeni abantu abadala. Ukuthi bona sikwazi ukuthola kahle le imali kuvuleke inhlanhla zakho zonke. Yes mkhulu. Yebo. Leli bhokisi mkhulu awuchithe igazi alihluphi ekhaya for umuntu uneyingane alihluphi nje. Athinte lutho ke emndenini. La amandla ami la uhlangene wena naye lutho. Labo ngizodinga ke lamagama abathathu kuphela abantu abadala abaseke emhlabeni. Ngizodinga wona kuphela. Ngeke uthinteke lutho emndenini, awuthinte lutho yengane. Futhi akwenze akuthithenge noma igazi lamsebenzi wami. Yes mkhulu. Mkhulu. Ngazi mkhulu udume ngokuthi uyazakha igubhu amagona. Ngabe leli bhokisi liphuma nalo yini igona noma isigubhu? Cha, lokho ke uzosala kulesigubhu. Lonke kwenza just ukuthi wena ubone umsebenzi wami. Yes mkhulu. No, kuyazwakala mkhulu. Kunabantu mkhulu abayibukayo lento. Yebo. Uthi mkhulu namanje wena usakwazi ukuthi uthuma abafana bakho. Yebo, ngingakwazi ukwenza ke manje na ukuthi ubone ukuthi nabo abantu babone ukuthi naye umkhulu Jali ukwenzile ngempela yini. Mkhulu, usingakayi kodwa ngisacela ungisusele le ndoda mkhulu. Bese siyabona ngempela ukuthi ngaphakathi ayikho inyoka lapha phakathi mkhulu. Hayi, akukho lutho ke la ngaphakathi. Mama ubona ngaphakathi uyabona. Akho lutho lapha. Akho lutho ngaphakathi. Yes. Uyabona kangithi? Yes. Ngiyalivala ibhokisi. Yes mkhulu. Naku sengilivalile ke. Nawe uzobona ke lo. Manje mkhulu njengamanje kwenzakalani njengamanje mkhulu? Njengamanje kwenzakalani mkhulu? Angifuna ukwenza imali ukuthi ubone ukuthi hayi imali.
Sikuright yini si right kanjani mkhulu ngoba phela sibonile ukuthi ibhokisi belingalutho so kodwa masingeneke imali abantu bathi abangiveze ukuthi khona uthi mina abafana bakho sebeqedile ukusebenza sibaqedile balethile imali ngaphakathi mkhulu ngingathandi mkhulu ukuthi ngithinte izinto zabantu ngoba manje ngiyavula lana kunenhlwathi la ngisacela mkhulu kuba wena ovulayo ngoba mina angikho awuvule mkhulu ngoba angiboni ukuthi imali hayi mkhulu ngeke mkhulu siyayibona ngeke mkhulu ngekwazi mkhulu ukuthi imali mkhulu lena ngekwazi mkhulu imali yangampela ke le mkhulu uthi le mali lena mkhulu ayinamgomo le mali lena mkhulu kombandela le mali wena ngisaba nokuyithinta mkhulu ungasabi imali yangampela ayinabungozi le mali ngingayidla nezingane zami noma umuntu nengane ungayithatha ngayo noma izukulu zakhe ungayidlala le mali ngingaphuma mkhulu ngihambe ngiyoyifaka ebanki le mali njengamanje ungayithatha ebank uyodeposit akunankinga futhi lapho ke nje yes mkhulu ngeke babuze lutho futhi ebanki noma ungasuka manje uyithenga noma imoto ayikho inkinga futhi lapho ayinamgomo le mali yebo ayinamthetho le mali ukuthi ngidla kanjani ayinamthetho le mali yami njengoba ukuthi asinaso sithwalo lesi yes mkhulu yabona imithetho izoyilandela yona ukuthi uyenze uyangizwa mkhulu kunabantu mkhulu abalifunayo leli phepha yebo kunabantu mkhulu abakoMpumalanga kunabantu abako Cape Town yebo kunabantu abakoGoli abathi sengikhathele mina sengifuna ukuthatha umhlala phansi angeza kumina kumkhulu Jalazi straight ayi ukuthi indaba yongithumela imali mina ngifuna wena uze umnikazi wayomsebenzi ukuthi siyenzeke lo msebenzi kunawo ibonile ukuthi impilo enjani iphila njengabanye abantu mkhulu ithini number yakho ukuze umuntu ofunayo lo msebenzi ayithole lento ayifunayo kuwena ithi 067 03 08 58 58 2 ngisacela siphinde kwekugcina njalo 06 70 30 85 82 yo number ngithola kumakhozi noma ku WhatsApp noma ngangifona noma ngevideo call uzongithola kule number ngiyazi ke mkhulu njengoba une special zeyigugu ngiyawazi umsebenzi lona ukuthi lo msebenzi ujwayele ukubiza ngiyazi ukuthi ekuqaleni umuntu of which le video sazoyikhipha wafika ebonge ngo250 ethola 100 yena ngisacela mkhulu ukuthi singabashayi ngenani eliphezulu ngoba vele la ekhaya kaJali siseyibhesheli njengamanje uyikuphu zakho zikuyibhesheli bengizobacelela abalandeli ukuthi nebhokisi liphuma ngespecial iphuma ngespecial kodwa kumuntu oqala ukufika umuntu oqala ukukhiphela ngespecial kodwa abanye ngeke ngikhiphe ngespecial ngizoba ngibuyele kwinormal nizuleke bafethu umini Sport TV mhlawumbe ngibona ngamehlo kabusuku lakho lokugcina ngiyacela please do like share and subscribe ake ngihambe bafethu ngiyothola izinto ezikhala kahle sekunjalo